We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanjena. Ubengidlwengula umalume ngambulala. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi waka-We Listen No Judgment. Indaba yami iqala kanjena. Ngiphuma eMpumalanga noma ngingeke ngisasho ukuthi kuphi nayo. Ngizalwe ngonyaka ka-1996. Ngizalelwa emshadweni. Bekuyimi ngedwa ingane. Abazali bami babesebenza kahle impela. Futhi ngingasho nje ukuthi besidla izambane likaPondo. Kutha ngo-2007 March ebusuku sahlaselwa izigebengu ekhaya. Ezafika zafuna imali kanye namafoni. Angazi ke ukuthi kwenzakalani ukuze bagcine badubuleka abazali bami. Umama yena washona ngaleso sikhathi bese kuthi ubaba yena waphila nje cishe amaviki amabili naye washona. Ngikhumbula kahle ngase ngifunda ugrade 5 ngaleso sikhathi. Sathi sifihla umama ngeSaturday. Monday kwangena ucingo ukuthi ubaba akasekho naye. Walungiselwa ke ubaba wafihlwa naye. Kuthe emva komngcwabo base bebamba imithingi abomndeni ngendaba yokuthi ngubani ozongigada. Kwacaca ke ukuthi kumele kube umalume kanye nonkosikazi wakhe abazohlala nami. Izingane zabo bazishiya kugogo ngoba bekusaphakathi nonyaka. Futhi bebevele bahlala naye ugogo. Ngahlala kanjalo ke nomalume. Bebengasebenzi so besiphila ngezimali zami engazishiyelwa abazali bami. So into beyenzeka unkosikazi kamalume ubenokuya kagogo ayobona izingane. Bekwenzeka ahambe nami ngesinye isikhathi makuwukuthi uzohamba ngeweekend. Umalume bekungumuntu oziphuzelayo ke. Kwenzeka ngolunye usuku kwangena ucingo ukuthi ingane yabo iphathekile. Kwase kuphoqa ke ukuthi unkosikazi ahambe ayobona ingane. Wahamba isikhathi esingangenyanga. Lento yokugula kwengane yenzeka ngoMay. Nami vele sesizoqala ukubhala esikoleni. Kuthe ngolunye usuku ngibuya esikoleni ngathola umalume edakwe enya amaphepha. Ngafike ngenza umsebenzi wami wasendlini njengenjwayelo. Ngase ngiyozivalela ekamelweni lami ngafunda. Umalume wayelokhu ehleli ebheke ibhola eqhubeka notshwala. Lashona ke ilanga kwashaya isikhathi sokuyolala. Ngavalelisa kumalume. Kuthe ebusuku ngaphaphama umalume engikhumula. Ngathi ngibuza ukuthi wenzani. Waphendula wathi angithule uzofaka kancane ngeke angilimaze. Wangidlwengula waqeda wabese engitshela ukuthi uma ngike ngakhuluma uzongibulala njengoba abulala abazali bami. Kwangithusa kakhulu lokho ngoba vele kwakungaziwa ukuthi abazali bami babulawe ngubani. Okusho khona ukuthi umalume waba nesandla kulento yokubulawa kwabazali bami. Kwaqhubeka kwenzeka iminyaka lento ngoba kwathi kuphela unyaka wala nokuthi babuye abantwana bakhe bezohlala nathi.
Wavika ngokuthi akafuni bakhulele ekhaya ngoba akusiko kubo. Unkosikazi wakhe ubemhlonipha ngenye indlela, so naye wavuma. Kanti konke lokhu ukwenzela ukuthi asale ezitika ngami uma unkosikazi wakhe eyobona izingane. Ihambile ke iminyaka, kuthe ngo-2012 ngathola isibindi sokutshela unkosikazi wakhe. Ngebhadi naye akangikholwanga. Kunaloko wathi angibaxoshe kahle kithi ngoba sebangikhulisile, sengibaxosha ngokuqambela indoda yakhe amanga. Ngo-April wawo wona u-2012 wathola umsebenzi umalume. NgoJuni masivala esikoleni, ngacela kuye unkosikazi wakhe ukuthi ngicela ukuhamba naye ukuya kagogo. So into beyenzeka, ubeshiya ephekile uma ezohamba, enzela ukuthi umalume athole yonke into i-right. So ngalolo suku ngavele ngayofuna umuthi wamagundane. Wapheka waqeda, nami ngibe ngilungisela indlela. Wathi mase kayogeza, ngasala ngiwuthela wonke lo muthi lapha ebhodweni. Sahamba kahle saya kagogo. Ngenhlanhla umalume wakudla lokudla washona. Thina sithola kanjani? Kwaphela iviki engatholakali ocingweni. Kanti umuntu undindilizile ushonile. Kwaze kwafona abasemsebenzini bafonela unkosikazi wakhe, basho ukuthi sakaneviki lonke angezi emsebenzini. Wabese esethuka kakhulu, waphuthuma ukuyombona, kanti uzomthola eseshonile. Kwatholakala ke ukuthi udle ushevu. Akekho ke owasolwa. Manje into eyenzakalayo, uyangipokela, angilali ebusuku. Into eseyenzeka senginokumbona nasemini. Uma evela uthi angikhulume iqiniso ukuthi wafa kanjani, futhi uyaxolisa ngakho konke akwenza kimi. Inkinga yami, angazi noma bazongikholwa ekhaya na ukuthi lento le engayenza ngayenziswa yini. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.